Greetings, South Africa. This is Amadoda Anyakazisa Umuzi. Welcome to Well of Life podcast, episode number 8. Angchilanga ngedwa bafethu ningakhohlwa, keep on liking and subscribing on our page, Facebook, YouTube, kuzo zonke indawo, and shout out to Tulas MTV. Angihlalanga ngedwa bafethu, just like always, I'm with Smuda the evangelist. Smuda the Buddhas, mfethu, right? Right mfethu mabunda, ngibingelele ababukele emakhaya. Amadoda Anyakazisa Umuzi, Well of Life podcast. Mfowethu ngibingelele futhi nakuwe. Wadlowa kangaka ncike mskiphani. Umusa wenkosi. Umusa wenkosi. Hallelujah. Endoda uyabaqeda lapha ku Facebook ngomswenko. Kwenze njani? Hayi ngizosithatha nabantu lento. Otherwise bafethu, I think like it's very important uma singabantwana bekaNkulunkulu sigcoke kahle, look good, feel good. It's not a sin bafethu. Once uNkulunkulu akubusisa, make sure you go to the shops, smell good bafethu. It's very important. It's nice. Mvangeli Prophet. Alright. Right mfowethu, right. Ngiyafisa mfethu ukuthi namhlanje nje singakhuluma ngento eziningi ehlukahlukene. But I'd like you to take me first in your journey yokusindiswa from the time usindiswe ngayo, from the time uqala uthola ubizo lwakho. Yes. Does it make sense? Yes. From the time you realize ukuthi ngibiziwe. Yes, from I want you to ungithathe mfethu ne nami I'll also take you through that journey because of I believe kunabantu abasha somewhere who's watching this particular podcast who's confused. Uba namaphupho. Yes sir. Kuba nento ngaphakathi kuye emtshela ukuthi ubizela ukuyoshumayela but akazi ukuthi angaqalapi. Wena wasindiswa kanjani and when did you discover ukuthi no man ikhona into loNkulunkulu ayifake kimi? Mabunda mfowethu. Yes sibuda. Ngiyobe ngenza iphutha uma ngabe ngingaqali la. Kose ngicale khona. Number 1 mfethu, ukwamkela uJesu kumina. That was a great miracle. Simangaliso sokuqala leso. Before zonke lezi zinto ezenzeka manje. Ukwazana nenkosi uJesu kumina kwaba umangaliso omkhulu. Ngokusindiswa kwami ngingasho mfethu Mabunda iqiniso. Emabunda impilo yayingishayile baba. Ngiyakuzwa mngani. And impilo yayingishaya in a way ukuthi uNkulunkulu lapho bengingamazi. Kodwa iqiniso lithi baba, izimo izona ezangisondeza kuNkulunkulu. Izimo. You understand? Ngiyakuzwa. Because uma ngisindiswa Mabunda kwakunomunye umfo, lo mfo lona yabona muso uma kuhanjwa ngamatente, lento yamatente yabona yayifikile ngasekhaya uyabona. So it happened, mina I'm one of those people ke ukusindisa kwami ngangithanda amantombazana. Angizalanga sindisiwe Mabunda. Azalanga sindisiwe yabona. So this guy uma eza kimi kwakuyimpintshami umnganami yabona. Washo ukuthi manje yena uthanda lento zamasonto yabona. Into enqanga lo mfo ukuthi waye passionate ngokuthi angise esontweni kakhulu, uyanganisena. Kodwa manje indlela angilanda ngayo wathi kunalabo sisi laba baashayo, laba bahle lapha sokubalekile ukuthi abosisi abaashayo laba basindisiwe ngiyabacela babebacela bazalwane ake nibeke nama ashamahle emnyama. Olunye lemisundu lodwebe langibamba imisundu eyangibamba ilaba sisi labo sisi la. You understand? So ubafo weza kimi wangilanda wathi sibu uze wangicela sambe sesontweni. We went there Mabunda. We went there. Siloko siya uma singene uyangichawula ngiyajabula inhliziyo iyaphakama. Uyayibona ngihlala phansi, hayi lo shumalayo miyeke. Lo sisi okusho ukuthi you know lento ishoyo mnganami ingikhumbuza something yokuthi ebandleni wonke umuntu osebandleni uyashumayela. Does it make sense? Okusho ukuthi intshumayelo ayiqali kumfundisi, iqala ku-asha. So if we have ama-ashas abaza enkonzweni ngenhliziyo ezivalile, bangaki abantu abayojikela emakhaya bangasindiswanga, bangaki abantu abangeke balize izwi simply because of iasha alizanga lamphatha kahle.
So njenge Asha ebandleni ngiyacela mntana sekhaya, take your job serious. Ngoba kunemphefumulo ephinda ebuya enkonzweni simply because of leso smile sakho. Njengosibuda qhubeka mfethu. Iqiniso Mabunda, ngifuna nami kuyishaya istembu lento oyishoyo. Mntana sekhaya asikhulume neqiniso. Kunabantu esiyobazuza ngokubaphatha kahle singabashumayezanga. Impatho nje yodwa. Sure. Uyangana sena Mabunda. Kunomuntu mfethu Mabunda njengamanje let's say akasindiswanga but lokuthi mhlambe weza endaweni mhlambe wawunomcimbi wayishaya inyama ngendlela emangalisayo akuthande lo muntu ngenxa yenyama asikho lapho Mabunda ngiyabona ngathi siyavutha mngana so uma yenzeka leyo nto mfethu Mabunda ukusindisa kwami ngangiya basichawula kamnandi labo sisi ngayithanda leya wayithanda leya ngoba into emnandi yaphinda then nakusasa kwabanjalo nakusasa kwabanjalo it happens kanti kwenzakaleni kwaleyo nto I'm going through some stuff and uma ngigoa through some stuff kwasho ukuthi inceke yayishumela laphana ngoba ngathi ikhuluma nempilo yami ukwabona umuntu mina Mabunda angizokhuluma iqiniso mina angishunyayezwanga ngokutshelwa izono kodwa ngithe mangishunyayezwa ngam encouragewa you understand ngoba iBhayibheli liyakusho ukuthi izwi likaNkulunkulu liya encourage liya rebuke lenza yonke into ngizama ukuchaza lento yokuthi Mabunda mfowethu umuntu uyasindiswa ngokuthi umkhuthazo umtshele kunento engcono kulento obhekana nayo ukhona uJesu kulento obhekana nayo yana se okusho ukuthi sorry ngena lapha okusho ukuthi umuntu uyasindiswa ngokwazi ukuthi uNkulunkulu unendaba ngalesimo abhekana naso futhi nokuthi uNkulunkulu uyamthanda so okusho ukuthi in our generation I know mnganami ukuthi we're going to touch a lot of things okusho ukuthi we need to rectify into yokuthuka abantu bese sithi ukuvangela I don't know if it makes sense kusiza ngani ngiyazazi ukuthi lesikete esincane enginaso anginaso esinye isikete uma uzofika ungikondema ngesikete sami esincane bese you tell me that it is the true gospel uma sikhuluma ngegospel eqinisa bazalwane asibeni honest sikhuluma ngokufa nokuvuka kwaJesu ukuthi yena wafa waphinda wavuka and uyasithanda yabona so lento ishoyo ukuthi ngokuthi umtshele umuntu ukuthi God cares uyasindiswa nangalokho because for me at that time ngazizwa ngumuntu ongathandwa at that time ngazizwa ngumuntu olahliwe at that time ngangizibona ngisehlane manje wena uma uzongitshela ngendoda enemicabango emihle ngempilo yami ngikulesa simo lokho kungenza ngikwazi ukusondela kuNkulunkulu ngiyakuzwa so it happens ukuthi uma kushunyelwa lapha yana yes as much as ngangize ngendlela yami noma ngeinto zami kodwa lokho on its own umeshumela lapha ngabuka le ndoda ekhuluma nempilo yami uyanganesena yashifta manje focus ngoba Mabunda uyazi Mabunda mfethu kunezinto mhlambe engachiwa singena kizo kanti lezo zinto zizosintroduce uNkulunkulu empilweni zethu ngoba Mabunda izimo invitation kahle ukuthi mfethu kukhona indoda ekosihambe nayo uyanganesena Mabunda because zazikhona izinto ngangizame konke Mabunda but at that time uma lenceke ishumayela ngabona uNkulunkulu ekhuluma nempilo yami ngamamukela uJesu yazi mnganami uma usakhuluma ngokuthi uNkulunkulu unokusebenzisa izimo kuze sisondele kuye I'm asking myself ukuthi what would have happened kulo yamama mvangeli lo bekane issue yokopha kwegazi for 12 years imagine if bekangazanga opha igazi for that long okusho ukuthi bengeke asithole asesimeni sokuthi ngiyamdinga uJesu so by her facing the situation of the blood had to ukuthi afune uJesu solution and I remember again ukuthi there was also a lady obanjwe enza isono ephinga loyo mama ngiyazibuza ukuthi if bekangazanga abantu bekayolethwa nini kuJesu ngasho ukuthi isono sakhe simsondeza kuNkulunkulu ayasikho lapho bazalwana sikho lapho bazalwana bese umvangelo usasitshela ngento yokusindiswa uyazi Mabunda into eshaye abantwana bakaNkulunkulu noma eshayile singabantwana bakaNkulunkulu
simjwayelile uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uvela ngomnyango sibu kanti uNkulunkulu uyavela erufini sibu kanti uNkulunkulu uyavela nasebondeni kanti uNkulunkulu uyaqubuka naphansi sibu masingamcreme usimakade mvangela ngoba bona asikhuluma iqiniso mfowethu masingamcreme uNkulunkulu uyazi mabona kunabantu abake basindiswe ethaveni sho ethaveni no ngikhuluma etshwaleni mina kunomuntu wadibana noNkulunkulu etshwaleni sho kunomuntu owadibana noNkulunkulu mabunda mfowethu adayisa ngomzimba kwasho ukuthi lo muntu ozothenga uhamba neNkulunkulu sho ngiyakuhuza yavuka lento no yeah yize bezokwenza into ucansi kodwa kwasho ukuthi kune assignment sho mabona angipromote amanyala but ngizama ukuveza ukuthi lo uNkulunkulu bafowethu mabona uNkulunkulu waziveza phakathi kwezinto ezibolile sho phakathi uJona asesweni senhlanzi sho ivoice yakhuluma sho uDavid uthini mabunda kanti uthi noma ngiye endaweni yabafile wena Jehova ukhona noma ngiyaphezulu wena Jehova ukhona sho uThixo mabunda uvela ngawo wonke ama-engel uvela yazi mvangela usakhuluma so I really wish lento isho I wish I can make a shout out kubethusile mcini yabona lo the writer of the song of the year uNoah yangena no le ngoma ihlatshelelwa emathaveni le ngoma ihlatshelelwa everywhere kanti noma ingihlatshelelwa ngaleyo ndlela igcina iba intshumayelo kwabanye ngoba uyezwa ukuthi kungena ngono ugcina uzibuza ubani no uzogcina ulifundile izwi ngoba you want to find out ubani lo no abakhuluma ngayo ingenile so cabanga ke if abobhuti bethusile bebangahlabelele emathaveni bangaye endaweni ezinjalo kanti kunemphefumulo elandwa endaweni ezingekho comfortable yakuzwa mabunda we gonna expand namhlanje angazi noma i-hour lizoba enough or lizoba lincane okay uma ngisindiswa mabunda ngimamukela uJesu ezinkosi nomsindisi wempilo yami into ke eyenzeka naye mfowethu mabunda mangimamukela uJesu mina I never thought ukuthi uNkulunkulu ngawungibizile okay you understand mina mangimamukela uJesu ngangitshela ukuthi ngiyoba umzalwane ngihlale phansi or ngifane nalabo sisi abangi-attractive uashara you understand ngiyakuzwa ukwabona wamkela indoda kanti inezinto ezinkulu for wena sure wena boqabanga ngathi the only thing that he cares about ile simo bhekana naso kanti he has bigger plans so into eyenzeka kwakuyileyo mfethu mabunda ukuthi ngangingazi ukuthi kunento uNkulunkulu ayibekile phezulu kwami impilo ngiyakhumbula namhlazana bengiprofeta mabengiprofeta yathi ngikhomba inceke ngiprofeta izinto wayeyikhuluma zazi izinkulu I thought bakukhuluma noseceleni kwami sure ngaphuma enkonzweni ngaphuma isonto lathi maliphuma isonto ngathi le ndoda behleli eceleni kwami uNkulunkulu uzoyisebenzisa muso wathi umngani wami lo wangiletha ukuthi ngikwazi kuyesontweni wathi sibu bekukhulunywa nawe mind you awukashumayeli angikwazi nokubamba imic interest awunayo namahloni nje mabunda ngibhala unyawo phansi mangikhuluma nawe ngisho umngani wami ne sharp nose awuyithandi nayo ke into nayo ke la yadidya khona nayo because uma ngisindisa uma ngitshela kuthiwa uzoba umfundisi le yanto yacisha ngikhipha ngepastel because into yangishaya ukuthi number 1 ngiyogunda impandla ngithakhine ngiphatha iBhayibheli langa leshisa ngishaya isharp nose lo okhuluma ngale statue lo secrocodile esenze so hayi bazalwane angili namuntu ayisinkinga umuntu unestyle unestyle sakhe but lo crocodile wakutraumatize wangtraumatize akabanga ukuthi wamfundisa crocodile that's the only thing because that's why mabunda it was difficult for me ukuthi ngamkele ukuthi mina ubiziwe because of makabanga le dress code ngalwa nceke nenkosi sure remember phela bengisikhothana na bazalwana ke it explains why mangiqala ngithi le ndoda le nge fashion kule insuku dangerous so khumbula lesa insuku hayi
angisho maye ngalesa sikhathi mabunda yeah usimakade akashintshi container mara uyayi-improve lapho ngiyabona leya container yayisebenza endaweni wrong ngiyabona yeah manje baba attracted kodwa ngibashaye ngevesi ngiyabona I siza explain nabo nabo attracted ubashaya ngevesi angisho mabunda here's the thing go wonke umuntu osindisiwe yeah mabunda mfowethu igift inyoka yakho eish sibu yeah wayisho umfundisi uGumbi uhamba phezulu kwamazwi akhe yeah atata uGumbi yeah le yanto mabunda it can build you ingakuphakamisa iphinde kwehlise eish because igift inento attract abantu yeah mara labantu seba attractekile sure wenzani yo I'm being honest. Yeah, being honest. Mabunda mina nawo sigcwele kakhulu and abantu bayasondela. Kakhulu. So lento yakhela ukubiza abantu. Yeah. But manje kukoseka ukuthi noma sayibabizile ube nokuhlakanipha. Sure. Bokwazi ukudirect abantu endaweni right. Sure. Yeah. Ngoba lento into ebhlungu ngayo ayibizi abantu obathandayo kuphela. Inokubiza nezitha. Now, yeah, let me put a scripture to make a reference ngendaba ye gift. uJesu uma ezalwa wadingwa ngabantu abawu2. Ngizoyisho lento. Yisho baba. Ukuzalwa kaJesu, angisho sokhuluma ngane ngendaba ye gift, sizojula bazalwane nisiyekele. Ukuzalwa kaJesu kwaletha 2 kinds of people. Number 1, kweza abantu abaphethe izipho. I don't know if it makes sense. Izaza sempumalanga. Zeza ngenxa yokuthi zifuna ukumnikeza zimcelebrate zimnikeze the gift. Number 2, kwaba na the enemies which was a Herod. Wezwa ukuthi uJesu uzaliwe. Wathi ngikhombisani la azalwe khona ukuze nami ngiyomkhonza. Kanti inhliziyo ithi ngiyombulala. Ukuthi gift attracted those type of people. One, abantu who are gonna pay you for your gift. Number 2, abantu who are gonna destroy you for your gift. I don't know if it makes sense. So unga celebrate uma udingwa ngabantu. Akusiyo wonke umuntu okudinga ngenxa yokuthi they have good intentions. Some they are coming ngenxa bafuna ukuyibulala lento. Ingakho mfethu mabunda umuzazi ukuthi kunento iphethe. Yeah. Into yokuqala ekose uyazi naye. Yeah. Angeke uthandwe wonke umuntu. Sure. Ngiyakuzwisisa mabona. Ngiyakuzwisisa. Angeke uthandwe wonke umuntu. Ngiyakuzwisisa. Kodwa iyazi ukuthi into iphethe inabantu bayo. Sibu. Eish. Inabantu okusho ukuthi awubizelwanga wonke umuntu. Ingakho mina nginenkinga nabantu abafuna ukuthandwa wonke umuntu ngathi bayimali. Sure. Ngoba ungizwa kahle mabunda mfowethu ungakhathazeki ngabantu abangakusupport. Sure. Abantu abangayisupport into yakho ababizelwanga yona. Sure. Kodwa abantu abasupport into yakho babizelwe lento yakho. Ngiyakuzwa. Uyangizwa mabunda. So kunomuntu ongawathandi Amadoda Anyakazisa Umuzi. You are in a position ukuthi ungasithandi vele. Why? Because of asibizelwanga wena. Kodwa bakhona abantu abayozwa ama messages wethu baphile. Ayingakuzwa ngoba mabunda why ingceke zingaka yeah no ngceke amadoda kaNkuluNkulu abiziwe maningi yeah why mabunda kunabantu abangeke bangizwe mina kodwa bezwe wena ngiyakuzwa kunabantu abangeke bamuzwe babakuzwe wena mabunda bezwe utata uBhedu umfundisi wami yeah uyangizwa mabunda so akusiyo wonke umuntu obizelwe kwangathi ngingalungisa nalabo abamabhizinisi. Mntana sekhaya akusibo bonke abantu abazokusupporta angisho lento igcwale uma ngabe impahla yakho o impahla oyidayisayo uthi 2000 uma lothi angeke khona ukuyithenga angeke akhona ukuyiafford awubizelwanga lo muntu bakhona abantu abazoyithenga ngoba sigcwalele ngabantu mabunda wathuka yini mabunda uyajula ndoda uyajula sigcwalele ngabantu abacompromise into yabo ivalue yabo ngenxa abantu abangakhona abangabizelwanga into abayiphethe okusho ukuthi mvangale ngibeke lento uLuzi Votin akayi ku Black Friday ngenxa yokuthi uya understand ivalue yakho so wena ke wasibona uyehlisa ivalue yakho it's a sign ukuthi you are
dealing with the wrong market. Abantu abakuthandayo ngeke baze ba complain ngeprice yakho, ngeke baze ba complain ngestyle sakho, ngeke baze ba complain ngeproduct yakho. Why? Babizele wena wasithola so compromise ama value wakho to suit your friends or to suit a particular narrative of people. It's a sign awubizelwa ngabona. Uyazi ifana nani lento mabona? Ifana nani? Ifana nokuthi uyinsizwa. Yeah. Uthandane nosisi othize. Yeah. Lo sisi appreciate. Yeah. Yonke into yenzayo ayithathele phansi. Kuyena uyithathela phansi. Sure. Akuyena wakho. Akuyena wakho. Mfana kithi noma kuthiwa ungamthengela umkhumbi wenzeni. Ifaksiyeno wakho yonke into yoyenza kuyofana ukuthi ucitha amanzi phansi emhlabathini. Sure. Ayingakuzwa dad. But the moment utholo wakho ngokutshela amabona noma ungathenga usweet uyocelebrate we R1 ulolipop walapha emakuleni uyokhala inyembeza celebrate ukudlula le ring omthengele yona ya 10,000 kodwa angayena wakho angeke mntana sakhe ngiyala mabunda. Sure. Ngiyala baba, ngiyala mabunda. Hayi angazi mabunda sikuphi kodwa no besase kule ndaba ye gift yokuthi why kunenceko eziningi emhlabeni. One of the things engifisa ngathi singayi address mnganami njengoba sizochubeka ngohamba lwakho lokusindiswa nokuthola ukuthi ubiziwe ilento yokuthi izinceko zizishintshe to be like someone else. Yes sir. And now because you are not yourself uzo attracta abantu abangabizelwanga wena ababizelwe lo muntu ozenza yena. Yes. I don't know if it makes sense. For example, uTD Jakes ukhona kusiza ngani ngumabunda ngizenze uTD Jakes. Does it make sense? Kungasabonakali lento uNkulunkulu angibizele yona. Yeah. Does it make sense? No. Ngisho mvangeli angeke sengivuke nami sengishumayela njengo TD Jakes. It cannot happen that way. Why? Because of nabantu enyeba attract bazabe bangazi kimi kodwa bazabe baza ku TD Jakes engizenza ngathi nguyena. So it's always safe ukuthi uzenze wena ube nguwe and walk in the path le uNkulunkulu akubizele yona ngoba kunabantu uNkulunkulu abathembile ukuthi bayozwa wena abafuna ukuzwa uTD Jakes kodwa bafuna ukuzwa wena. So once uzenza someone else you are in trouble. Mabunda uyazi mfethu mabunda uma ukukhuluma ngalento ungenza ngibe emotional mfethu. Mvangelo ungawara khona amathishu sakusula inyembezi mngana. Uyazi why mabunda ngiba emotional? Why tata? Because uma inkosi ithi ngibizile. Yeah. Into yokucala ikhuluma kimi wathi kimi you are different. Eish. What you are different? Yeah, washo njalo I'm different. Because into eyayikhona mabunda ngangishumayela ngama parable ngama example. Yeah. Even now sashumayela even namanje lento ekhona iyo sithathe yasibeka okhozini leyo mara eqinisweni noma lento isithathe yasibeka emhlabeni wonke kodwa yagqekwa mabunda yagcekwa lento. Amazwi engengiwakhohlwe enye inceke esashumayela nayo yathi kimi sibuwe na ukwazi ukushumayela ngama example. Sure. Okusho ukuthi ngangifela lokuthi I'm different. Yeah. Ngoba mabunda nali iqiniso mfethu. Njalo mawuza nento ehlukile abantu bazolwa nawe. Sure. Ngiyakuzwa. Njalo mawuza nento ehlukile abantu bazolwa nawe. Ngoba uletha into engakazi abakhona. Sure. Yini into eyenza ukuthi uJesu bamlwise? Hlukile. Wayehlukile. Izinto wayezenza zazihlukile. Sure. Mabunda remember asikhuluma iqiniso. Every time when uza nento ehlukile iyazi ukuthi there's a system and the system ebe exist khona wena mawuza nento ehlukile iba nalento ukuthi uzobreaka le yabo and bafuna uphile under the system le ekhona. In other words uma uthola abantu bagcoka already bonke wena ufike ngo-white wafika ngo-white unenkinga ngoba banalento abantu ukuthi ufuna ufane nathi. Sure.
okusho ukuthi ukuhluka kwakho kukenza ukuthi ube yitarget. And number 2, uma udinga attention kwamele uhluke. Does it make sense? Yeah. Uma udinga ukuexcella elifeini kwamele uhluke. Now inkinga ngokuhluka naye ukuthi balwa nawe kuqala before bakucelebrate. Does it make sense? So the time belwa nawe ungayeki ukuhluka ufane nabo. Bayekele ngoba ngeke bayi understand lento yiyo namhlanje. Kodwa kusasa bayokucelebrate, and the reason bakucelebrateela ukuhluka kwakho. I believe mina mfethu ukuthi njengoba kunabo Mandela, I believe ukuthi igeneration yabo Mandela bebalwa naye bathi uzenza bani. Kodwa years later the same guy lo bebalwa naye bamcelebrate. Mama Bunda, umthetho wase grounding now. Yeah. Kuyaziwa nabadlali bayayazi lento. Yeah. Nabantu abazobukela ibhola bayayazi lento. Yeah. Ukuthi igoli kufuna lingene kusadlala umdlalo. Yeah. Abayi expect indaba ye penalty. Kodwa ba expect ukuthi igoli ifuna lingene normal ngokwe system. Yeah. Yangasena. Yeah. Uma ngabe umdlali azobambwa isystem. Yeah. Yokuthi manje ibhola likorwa ngendlela eyodwa. Yeah. Angeke abe introduced ku penalty. Sure. Ngisho ukuthini Mabunda? Usho ukuthini? Into engizama ukisho ukuthi uNkulunkulu mfowethu yebo isystem unayo. Yeah. Mara kwesinye isikhathi unokuyibreaker kodwa zama ukuvela ngendlela ethize ehlukile zethu. Ungizokahle Mabunda. Ungaba frustrated ungumdlali ukuthi why kungakorwa. Ganta uzokwenza umhlatshelo bakukabhe eboxing. Sure. Ngoba Mabunda akuna penalty ungakajwanga. Sure. Osikhumbule Mabunda yini penalty? Ipenalty ibhola olikhahlela free ungamakhwanga. Yeah. Kodwa igoli leli elinormal kosumakhwe bese ukhahlela ibhola. Uyangizwisa Mabunda? Ukuthi uNkulunkulu kunezinto azokuvumela ngazo ukuthi zikulimaze. Kanti sekenza ipenalty empilweni yakho Mabunda kodwa uyangizwa. Uyangizwa nayi lento yamadoda. Ngiyakuzwa. Okusho ukuthi ukukatshwa kakho uintroduce ipenalty. So uma ongakatshwanga sometimes ngeke ulithole ipenalty. So okusho ukuthi sometimes bantwana basekhaya ukuhluka kwakho will make you to become the world's best. Namhlanje bafethu kunabo Messi, kunabo Ronaldo, kunabo Mbappe. Into ebenza ukuthi bahluke ile style of play abasebenzisa. Ibhola is the same, but them choosing to be different in the way badlala ngakhona kugenza ukuthi uthole irecognition. Now inkinga naye angeke uthole irecognition only from the people that you love. I repeat, kunabanye abazokuthanda kodwa kunabanye abazokuzona simply because of you are different. You are different. Let's make an example. Nayi M2 TV. Yeah. Ukhona omunye wenza njengo M2 TV. Akekho futhi. Ihlukile. Nayi ke umuntu into ekosayibambe uma ngabe uhlukile. Bazolwa nawe mntana sekhaya. Ngenxa ukuthi uhlukile. Bengicela ukuthi ube consistent kulento. Ngoba ongizwe kahle. Iqiniso lithi uma uJesu ezalwa eyiswane uHerod esihlalweni eyinkosi enentshebe enamazinyo eyidlela ipapa wanyakaza ngoba seka understand ukuthi sekukhona into ezaliwe sekukhona enye system ezolwa neyakhe kodwa manje uJesu waqhubeka wakhula uJesu waqhubeka wenza lento ubaba ambizele yona noma kuziwa ukuthi kune system elwa naye njalo mawuza nententsha emhlabeni abantu bazolwa nawe let me say this again ngifuna ukuyisho lento abantu bangezwe mvangeni umuntu ophiwe into ethize ukuzalwa kwakhe soze kufana nokuzalwa kwabanye abantu nokukhuliswa kwakhe soze kufana nokukhuliswa kwabanye abantu. I don't know if it makes sense. For example, mina I knew ukuthi my story is different when I found out at the age of 10 11 ukuthi ngazalwa umama wamashona 3 months later.
ngazibuza ukuthi ukushona kwamama ngisasemncane ngina 3 months mfethu yini enza ukuthi ngizalwe umama wamashona. That's one I knew ukuthi kunento ehlukile ngami. Kodwa the fact ukuthi kunento ehlukile ngami kwenza nama circumstances okuzalwa kwami kungahluki. And sometimes ukuzalwa kwama legends kuzalwa nama pain. Lalela ukuzalwa kwaMose kwenza ukuthi kube nabafana ababulawa eGibhithe. Ukuzalwa kaJesu kwenza kube nabantu ababulawa. Kwenze njani wazalwa kwafa ingane? It's because of uhlukile. Mntana seke I don't know ukuthi why egini bakuzonde ngalendlela, but it's a sign ukuthi you are different and ungazicompromise so that ungayifili le pain. Ibekezelele leyo pain ngoba kusasa bazolwa na. Notice something mfethu, uJosepha because of bekahlukile ukhuluma ngokubona the sun and the moon and the 11 stars bowing. Ilanguage yakhe imenze wahluka. And because of ilanguage yakhe beyihlukile yayenza nokuthi abobhuti bakhe bamzonde. Ngenxa akekho umuntu umvangeli one ambition yokuseva omunye umuntu. Kodwa nanku umuntu evela athi ngibone. Your vision will make you to be different. Mabunda Sibu. Uma ezalwa uMose ingane zabulawa. Uma ingane zibulawa lithi iBhayibheli Mabunda mfowethu lesasimo senza umama ozala uMose ukuthi amthathe amfake ku basket. Sibu. Le basket shoti kwakuyi container amfaka kuyo uMoses. Uma emfaka wamthatha wamfaka emanzini. Ungizwe kahle Mabunda, kunento oyikhulumile wathi labo ababiziwe impilo yabo ayifane abanye. Asikhumbule Mabunda, uMose umncane useseyiswane akenzanga lutho futhi usemanzini yena kodwa ontanga bakhe bayanceliswa. Usemanzini yena kodwa ontanga babo Mabunda mfethu mabekhala basula inyembezi kodwa yena mayekhala inyembezi zakhe iwele emanzini. Ngizwe kahle Mabunda, usemanzini yena kodwa ontanga bakhe batetiwe. Ungizwe kahle Mabunda, sesiyathola uma ulwandle sebadibana nesimo solwandle abantwana bakaIsrayeli. Lithi iBhayibheli engilifundayo uNkulunkulu wasebenzisa uMose ukuvula ulwandle olubovu. Remember Mabunda, ibandla likaMose lalitetiwe linceliswa uma uMose abhekana nesimo samanzi. Okusho ulwandle lwavuleka ngenxa ukuthi siyamaza uMoses. Kwathi abanye betetiwe yena wayebhadala iprice ezovulela abantu abezemva kwakhe. Mntana sika kunezinto ozobhekana nazo namhlanje. Kanti njoba ubhekana nazo mntana sekhaya uvulela abantu abezemva kwakho. Ngoba noMose naye Mabunda ngiyashumayela manje iPodCast. Ngoba noMose naye Mabunda mfowethu wadibana namanzi amncane wakhala ambandela amanzi. Kanti njoba ambandela kusasa amanzi azovuleka. Ngoba asikhuluma iqiniso bewangeke amanzi avulekele umuntu angamazi. Ngiyakuzwa. Ngeke. Njengoba ubhekana nesimo serape, bafowethu, wena uyohaga umuntu oke wa rape angeke ukhulume naye njengabo bonke abantu ababashumayeza. Wena uyomhaga ipain isuke. Mabunda, wena njengoba uswela indawo yokuhlala, wena mntana sekhaya umuntu odibana nesimo sokuthi akanantu, wena uyomhaga leyo pain, leyo rejection ibaleke. Yazi bhuti, ake ngithi isimo ngeke sikuthobele phambi kwabantu ungazanga wadila naso emfihlakalweni. Ngiyafisa ngathi ngayiphila lento soze ikuthobele phambi kwabantu ingazanga yadila nawe emfihlakalweni. uMose ubhekana nolwandle asasemncane isimo samanzi. Abantwana
abantwana bakwaIsrael abekho aba yabona I believe mvangeli ukuthi nomama kaMose at some point bekaqabanga ngathi umntwana wakhe ngeke survive ngoba wamthatha wamfaka phakathi emanzini lithi iBhayibheli wema ekhoneni wambuka wabheka ingane okusho ukuthi mntana seke kunokwenzeka kube nabantu laba kose bayancelisa bakufaka entweni ongayithandi mvangeli wayishumayelisa kuPodCast ungayenze lento le lithi iBhayibheli mvangeli wambuka elokwehla ngamanzi okusho ukuthi mvangeli ungamzondi umuntu okufaka emanzini ngoba imagine ngabe nguMose mama how can you do that imagine no ziningi izimo esisihlukanise nabazali bethu I'll say this again kunabanye abazali benu banishiyanisa sebancane ngenxa ukuthi kose bayosebenza I want to heal someone kunomunye oqabanga ngathi umzali wakhe uyamzonda kanti akamzondi isimo esenza ukuthi relationship between wena naye zingabe right some of you your parents they fought kwathi ukuhlukana kwenu nobaba wakhe especially men that are under attack ekuthiwa ama-careless ama-absent fathers and all those kind of stuff even give absent fathers an opportunity bazakutshela the story izinto ezenzeka so that ba-separate nani kunomuntu engifika ukumphilisa namhlanje notice lithi iBhayibheli umama ngenxa yokuthi bekafuna ukuprotect umntwana wamyekela ingene emanzini now kunabanye benu abazali banishiyanisa sebancane they could not have that opportunity to raise you hayi ngoba bebathanda kodwa isimo esaba foster kuze babhekane and they have to be that distance so ngiyacela mntana sika ungamzondi umzali wakho ungazazi isizathu sokuthi akushiye usasemncane it's not because of he hated you some of the parents bebastruggle financially they had to let you go mvangeli ngoba mabunda naliciniso mfowethu kunezimo uNkulunkulu ayidedela ukuthi zenzeke empilweni zethu kanti lezo zimo zizo-introduce amandla besingazi ukuthi sinawo sibuda no mfethu asikhuluma iqiniso wena bongazi ukuthi ungalibamba ikhaya wedwa kungekho mzali kodwa lesasimo senzeka kanti sikhipha umfana si-introduce indoda kuwe sisiwami bongazi ukuthi obosisi bakho ngabondla uma wakhe ngekho kanti leso simo sizo-introduce amandla bongazi ukuthi unawo sizokhipha intombazana sifake umuntu wesifazane sifake umama kuwe mabunda izinto ezenzeka kithi mfowethu izinto ezenzeka kithi ezibhlungu zinayo le tendency yokuveza into besingazi ukuthi sinayo mabunda sibu I believe ukuthi umama kaMoses wazibuza umbuzo ukuthi why inkosi yenzeka lento kimi abanye omama banezingane zabo kodwa yami ingane angisanayo ngizwe kahle mabunda kanti labantu abacabangayo bona bazithengela bona amaphampasi uma ngabe bewathengwa amaphampasi bazithengela bona mabunda enithini ibisi nene futhi mabunda bathenga nempahla bona kodwa izwe uMose ingane yakhe lezi zinto bekose ngawe uyazithenga zathengwa indlu kaFaro ingane bekose ngayabulawa kwasetshenziswa isimo songathi yabulawa kanti ingane yokhuliswa kupalace kunezinto emabunda nayi lento ungathi umntana kaThixo angayibamba iprinciple yasezulwini le uma ubona ngathi kuyamosheka lamhlabeni ezulwini kuyalunga uyangizwisisa mabunda so ezinye zezinto ezenzakalayo uNkulunkulu enza amabomu kanti kune provision ekhona somewhere somehow mabunda mfowethu uma ubizelwe into iprovision is guaranteed ukuthi iyeza futhi khona in fact let me put it in this way for every vision there is provision but you cannot get the provision unless you continue. Does it make sense? I'll repeat. For every vision, there is provision. But you cannot get provision unless you become consistent. Does it make sense? Abantu abaningi baba nembono othize.
kodwa into ebashayayo baba no mentality ye quick cash. You may not get the provision currently at the moment, kodwa the provision it's in you being consistent even when you're not getting anything. Mvangeli elora angaziyaphi engishilo mvangeli ngathi sizojula sizoya lapha nalapha awuthi ngiphunyuke mabona phunyuka mnganami. But let me continue this thing. I believe ukuthi bafethu, this is true story. I believe ukuthi bengeke sibe ne podcast kuThulas MTV namhlanje kube nama mic akahle kube ne viewership ekahle if azange saqala efonini. Khona la uqala khona kodwa iconsistency yethu isenze sahamba sagcina sidibana noThulas endleleni. Why? Imagine if ngabe sabekezela saba nombono ukuthi ikhona lento salinda ama camera salinda yonke lento. I'm going back to the man obizo uNkulunkulu othi ngifuna ukuyoqala iministry kodwa iphika anginazo. Mfethu qala noma iphika zingekho. I'm talking to a man that says I want to start a big business and I'm a building nani Kala uthengise lokho okuncane onakho. Provision will come along the journey. Does it make sense? Ukuthi mvakele, let me put it this way. uNkulunkulu kunama packages awabekayo endleleni yethu. Angabeka la irice. Abeka imana itomato sauce, abeka imayonnaise, abeke amazambane la konke. Kodwa mawuqala uqala une stove namanzi. Does it make sense? Mawuqala man. Kodwa amandla aseqhubekeni. The more qhubeka uyodibana nama-rice. Let me put it this way. Soze ufake ama-mayonnaise netomato sauce ku-rice engavuthanga. Okusho ukuthi itomato sauce nabo coleslaw nanani zikhonwa kodwa zidinge ukuvuthwa kwe-rice. Mvangeli singashumayeli man. Okusho ukuthi ipheke lento uNkulunkulu akuphathise yona ize ivuthwe then uzothola ama-mayonnaise nani. Mabunda sibu into mfethu eyangisindisa wasindiswa yinto the time ngizwe ukuthi inkosi ine assignment ngempilo yami into yangisindisa naye ukubamba amazwi awakhulume nami ngisemfihlakalweni andukuba ngiyodibana nabantu ngoba iphutha abantu abalenzayo mabunda ukuthi bakhohlwe lento inkosi eyakhuluma eyakhuluma banabo anayo uNkulunkulu babonke noNkulunkulu bese alalela abantu bebangekho emfihlakalweni sibu yangizisa mabunda ngiyakuzwa emabunda uma ngabe mfethu uthishela akufundisa ama notes i-testing ngekho ungalalela umuntu ozokhuluma nawe bekangekho eklasini inothishela afika zonikeza information wrong abantu iphutha abantu abalenzayo abantu ukulalela abantu ababangekho inkosi ikhuluma nezimpilo zabo. So mina into yangisindisa ngalesa sikhathi ukunderstanda noma nokubamba amazwi inkosi eyawakhuluma bengekho mina nginoNkulunkulu. Uyangizwisisa mabona. So leyo nto iyokusiza ngoba njalo mabona uqala kwento inezimpi zayo. Uqala kwento kunezimpi zayo. Okusho ukuthi mvangeli asicheke lento futhi ezwini. The time uNkulunkulu azobiza uMose ehlane akazanga consulta kwaJethro. No. The father-in-law akazanga consulta kwabantwana bakwaIsrayeli. Akazanga consulta kwaFaro. Kodwa wavela kuMose njengomlilo ovuthayo. Wamnikeza umbono the vision ukuthi mfethu hamba ngizwile abantwana bami bayakhala. Hamba uyobakhipha eGibhite ubayise eKhanani. Imagine manje ke the time uMose kose az explain kubantu azobakhipha. Bantwana basike uthi usibuda into yamsindisa ukuzwa nokukhumbula
ukutshela lento uNkulunkulu ayisho abantu bangekho yini lento uNkulunkulu akutshela yona abantu abangekho some of you uNkulunkulu wanikeza imbono yamabhizinisi abantu abangekho why do you take the business idea manje sokwamela utshele abosisi bakho and utshele wonke lo muntu ukuthi no uNkulunkulu onginikeza I wish I have this business idea that is why some of your plans aziphumeleli ngenxa yokuthi uthatha lento uNkulunkulu akunikeze yona bese uyodinga ivalidation ebantwini ukuthi lento ingaphumelela or ngeke iphumelele kanti mawenza njalo mntana sekhaya kunabantu abangakuthandi remember they will kill you for what God told you about because mabunda nenye into engadibana nayo kulento lena ke yacisha ngikhipha ngefastera yiphi leyo embusweni kaNkulunkulu kahlahle sengasho ukuthi ngangiya backslide ngawo yena sena mabunda uyabona le yacisha ngikhipha ngefastera ukuthi ngirejectwe ngabantu ababizwe uNkulunkulu engibukela kibo sibu while mina ngiseza yangizwisisa mama ngiyakuzwa leyo mfethu uyacisha ngikhipha ngefastera akhipha kodwa amazwi angisindisa naye mabunda njalo mawuphethe into enamandla iyoshukumisa abantu abala uyakhona iyoshukumisa abantu bala uyakhona okusho ukuthi mabunda mawufuna ukuba yipresident abo president bazolwa nawe laba bakhona lapho bekhona khona ungaka electwa mfowethu singakakuvoteli mfowethu bakuzonde kwathi ngithi eSouth Africa na iconfirmation mntana sekhaya why labantu abaku acting industry balwa nawe unganakama bayakuprofet ukuthi ubelonga kulesihlala abahleli kiso why labantu obukela kibo uthi mama ngizoyikhuluma kwakunomunye umfo mina I remember ngamtexta na ku Facebook igama lomuntu ngengilisho siku podcast Amadoda Anyakazisa Umuzi dakuthulaza idume kakhulu idume kakhulu yazi umhlaba wonke ngayilanda ukubona umuntu umlando ngokwe role model amlanda athi mfowethu hey nginentshisakalo ukufana nawe ube motivational speaker nami ngigqwala umhlaba wonke ngisengiqalile ngiyayenza lena was like okay hayi qhubeka uyenze akayenzanga lento mina nawe siyenzayo yokubona ipotential emntwini bese uyayikhulisa uyambringa mfana kithi okay nayi into yangizwisa mabunda kodwa lokho akuzange mabunda kwangilimaza kodwa lokho mamunda kwangiphakamisa kwangenza ukuthi uma kunyakaza abaseyihlalweni simakade ngiyalandela angisho mabunda ukuthi ngifikile ngisesendleleni mfowethu no angikafiki ngisesendleleni kodwa manje ngishumayela into yokuthi kunomehluko angikafiki angasithula siyayivala noma siyayivula yazi bhuti okay hayi isikhathi sasekhona yazi yini into engishayayo bhuti na yes bhuti ukuthi laba abaphezulu bazohlezibelwa nalabo abaphansi ngoba lo phezulu uyayibona lento yes and inkinga naye sometimes ispace asikho enough so ukufika kwalento esuka phansi uma seyifika le phezulu izokudluza kono one kose adet la mntana sekhaya eSouth Africa angeke sibe nama president amaningi we will always have one president and one deputy so imagine umuntu ohleze esihlalweni sobu president ugabanga wena uma une ambition yokuba president uthi uyohlala kusihlalo sikabani what I'm trying to say is never mind the rejection of those that you look up to laba obekela kibo bayakuzonda ngoba banayo lento emqondo nawo ukuthi you can even become much better than them as a result you are an enemy that is why bazohlezi bakuvalela iminyango ngenxa waphumelela kuphela uyondlula bona you gonna become much better mina I wish ngathi ngatshela labantu abaphezulu ningalwi nalabo abaphansi ngoba you are not guaranteed that you're gonna stay last imagine mfangeli sengisho lapho ngathi mfangeli the time ngakabi negama ngathi
ngadibana nawe wanganginaki kanti ngikwisizini yami and isizini yakho seyiphelile kanti I can gain irrelevance yami ngawe kunomunye umfomva ngale bayamaccuse ukuthi bekagqoka imask angimentionanga kamagama because hey angifuni uzimoshela something nayi into engithanda ngalomfo lo mfo akalwi nabantu abasha lo mfo ngikhuluma ngaye no bayamaccuse ukuthi bayagqoka imask nento nezinto ezi-orange kodwa into emenza ukuthi abe relevant in the times that we live in uma abona abantu abasha beza akalwi nabo kodwa yabasondeza now once i-attention kulomuntu omusha nakuye iba kuye naye so uma uphezulu ungalwi nomuntu ophansi you better umsondeze ngoba levilo liyajika bafethu uyothi uma sekaphumelela uyolimenshina elakho igama athi ngila ngikhona namhlanje let me say this angeke umenshine intwana zasezulwini ungawabiza Amadoda Anyakazisa Umuzi the moment uthi intwana zasezulwini the moment uthi intwana zasezulwini Amadoda Anyakazisa Umuzi azovela somewhere why bathi beza labafana zilwanga nabo kodwa sathi abeze sizabakhulisa ungalwi nomuntu ozayo mabunda sicacise le ngishaya istembu lo isho ishaya istembu mawuphezulu umntana sekhaya yenza sure ukuthi ubeke ipontshi phansi uloko nje uyindlala impontshi iphinde make sure umntana sekhaya mawuphezulu undlala impontshi phansi ngoba you are not guaranteed ukuthi lephezulu uyawuhlala isikhathi eside ezani lezipontshi mabunda ipontshi zokuthi mawuwa uwele endaweni ecomfortable endaweni right ipontshi obani ipontshi ngabantu othi uphezulu abasiza ipontshi abantu othe uphezulu walula isandla baphakamisa ngoba mabunda kusasa labo bantu let me say this thing kwakunento yayenzwa uZola 7 ngalesa sikhathi sisakhula asiza abantu iZola 7 enza yonke into kwasho ukuthi uZola the time aseyihlalweni esiphezulu wayeloke endlala isponge kanti izofika isizini yakhe la kazowa khona wakhunjulwa ngenxa yezipontshi awele phezukwazi uyanganasena mabunda kwenziwa yonke into umfowethu namhlanje uguluva namhlanje uphezulu ngenxa yezipontshi ayindlala asesephezulu emabunda ngathi ngatshela umuntu eSouth Africa ngithi mfana sekhaya nalabo abakhuphukayo njengoba ukhupha ngicela mntana sekhaya ungasikhahleli stepisi ungasikhahleli ngoba sowuphezulu no let me repeat mvangeli ungasikhahleli stepisi ngoba sowuphezulu ngoba wasikhahlela uzakuwa kabuhlungu kodwa ungqono umuntu othi uma ekhuphuka asibambe safe le stepisi uma sikhuluma ngestepisi sikhuluma ngabantu kunabantu wena mfethu abakusiza lalela kunomuntu mfethu wena the time ungasebenzi owakusiza and wakusiza ngendlela ebonakala ngathi useless wakutshela ukuthi mfethu ecompany nethize kunama CV kunama job opportunities thatha iCV uyoyifaka ungamkhohlwa ngoba ngeke wazi utshela abantu ngeke wazi naye kunabantu mfangeli abahlezi kuma position emsebenzini simply because there was a man that spoke about that opportunity so ungathi uma sewuphezulu ubona ngathi sewungcono drive imoto ezimnandi wena uqaba ngathi no manje izinga lakho lishintshile then ukhahlela izinto lalela mntana sika ndlala izipontshi ngoba ilanga lokuwa awulazi mabunda wajula mfowethu no bafethu no asibeni honest ilanga lokushayeka asilazi njengoba uphakamela abantu namhlanje njengoba wena uzibona ungcono kunalabo okhule nabo njengoba namhlanje ubona ngathi thina si useless uma sisondela ke lalela mntana sika ilanga lokuwa awulazi ungabaphakameli umhloniphi umuntu one day uyoshayeka kanti umuntu owamsiza kanti umuntu owamisa esikolweni kube nguyena okuphakamisayo hayi mvangeli sifika kanjani mabunda mfowethu ile ndaba yejeni yami le ndaba yejeni yakho and mabunda mfowethu nenye into yangisiza mfethu ukuthemba lento uNkulunkulu ayibekile phezulu yami impilo le nto mfethu yangisiza emabunda le nto mfethu ikusiza noma uRonaldo ela noma uMessi ela
kodwa understand into yokuthi nabo bayadlala ibhola ngokwendlela yabo. Sibu Uyangizwisa Mabona? ngiyakuzwisisa. Okusho ukuthi nami into yangisindisa ukuthemba lento. Ngoba inkinga esinayo sinabantu ukuthi noma sinabantu ukuthi noma abanye beza babe intimidated. Bashintsha ukuba yibo. Bafuna ukuzenza abanye abantu. Mabunda ngazi ubukana neverse lapho kwenzakala. Verse engilifunayo. Inkosi yami nayinqeku ngiyashumayela iyaphenqa phenqa. Verse engilifunayo. Uya understand Mabunda? Indlela olikhahlela ngayo akekho olikhahlela. Emabunda nayi into mfethu eyangishaya. Washawa yini? I think Mabunda the podcast izoba rich kakhulu. Nansi into yangishaya uma ngisafunda icrash. Ama crayon maningi. And nama colors maningi. Sure. Isho ukuthini lento? Isho ukuthini? Isithombe angeke sibe sihle ngabo red nabo white. Upink angekho. Sure. Okusho wonke amakhala ayadingeka tata. Singabantu siyaphila emhlabeni. Sonke sinabokhala abahlukile siyadingana. Sure. Yangizwa Mabona ukuze uJehova azopenda umhlaba wakhe siyakudinga Mabona. That's why mina nginalenkolo lethi akekho umuntu oyuseless emhlabeni. Akekho. Unekhala yakho mntaseka uyabona nje uphila emhlabeni unekhala yakho ikhala yakho nje ikhala yakho uyabona nje ubunomzimba uNkulunkulu ikhala bekayidinga kuwe. Sure siyalungisa manje Mabona sifaka isipanela uyabona nje ubusilendo unomzimba nje no ikhala kunomuntu ozokuthanda nje obunjalo ngokwekhala yakho. Sure Mabona ngiyayiphinda ama crayon maningi kodwa lama colors wonke siyawadinga. Sibaningi emhlabeni uJehova wasenza sahluka ingoba vele Mabunda siyadingana. Mvangeli yazi mnganami ungikhumbuza enye into ebalekile. Sure baba. Uma uhlezi ubheka ibhola mfethu you will realize ukuthi kune formation. Formation it's a style of play. Lesi esebenzisa yabo 4-4-2-2 abo 4-4-2 yabona lezo zinto it's a style of a play that coach uses. Yes, sir. Now into engithanda ngeformation ukuthi ke igcwele ngama roles ahlukahlukene. Ku-formation kunama strikers. Ku-formation kunama midfield. Ku-formation kunama defender. Ngisho mfethu uma uyidefender kwenzeke ukore ngekhona akukushintshi ukuthi uyidefender. Oh moyingcwele. Ungavumeli ukuskora kwamagoli kukwenze uzikhohle ukuthi irole yakho lesikose uyidlale eyokudefender. Kunabantu abayithola basenkingeni namhlanje bafuna ukuzesithola ababa ngama strike simply because of there was a grace for that time ukuthi ukore. La kunabantu ucoach abathembile ama striker that's their role. What am I saying? I'm going to say this and I'm going to hate abantu. Ningiqolele bafethu ke uma sengilehethile. Kunabantu abangewona ama prophet. I'll say it again. There are people that are not called prophets. Kunabanye benu you are not even evangelists. Awubizelwa ngalonto. Kunabanye mfangeli you are not even an apostle. You are not even a prophet. Just because of namhlanje uNkulunkulu wededela igrace yokuthi nguprophet doesn't make me to become a prophet. Namhlanje kwamele sengishintshe ama title wami lapha ku Facebook ngithi major prophet what simply because of igrace engayithola for that day. Uzolimala mntana sekhaya sofuna ugijima njengompostoli or njengotishara simply because there was a grace for that day. Now. See right uma sekuma positions wethu. Right uma striker man. Right uma ku midfield. Noma ungakoranga. Kodwa kunabantu abavimbile ukuthi singashayeki. Uyazi inkinga esinayo yini Mabona? Indade. Sinama striker athi angakora amagoli bese adelela ama defender. Sure. Kanti bayakhohlwa ukuthi ibhola lisuke emuva. Sure. Njoba bona sebakora. Ayiphinde. Sinama striker athi angakora bese adelela ama defender. Kanti bayakhohlwa ukuthi ibhola lisuke emuva. Mvangele ngivumelekile ukuhamba. Umabona ungahambi lapha. Yazi khona umuntu odedela amabhomu nje. Why ngisho so Mabonda? Sibu. Ngisho kanje ngoba kunosisi kubo. Ngoba uyasebenza unemali. Ngoba ekhaya uyabondla. Adelela ubaba omncane. Sho ongasebenzi. Or adelela umkhulu noma umuntu othize wakuba mbukele phansi. Sibu.
ngoba dadewethu ngiyazi uyondla kodwa iqiniso lithi le ndoda mhlazana yokushada umuntu oyo negotiate ilobolo lakhe lomdelelayo sho ngoba asikhuluma iqiniso njengoba usebenza wondla umndeni ukhuliswe yilo muntu namhlanje umbukela phansi ibhola lisuke kuye ibhola wakondla wakhulisa lo antu wakho mbukela phansi namhlanje kuthona ukhulelwe ngiyaprofeta kuthona ukhulelwe kwaba uyena nje wavuka ekseni kumakhaza wakunceda kuyobika isisu uleka boyfriend yakho eyakushiya nengane wahamba wayobika ukuthi hayi kunosisi wethu kunengane yakwethu lana ikhulelwe mabona wayobika isisi ekseni ngo5 evuka sho usumkhohliwe namhla kunala khona ibhola lisuke khona njengoba lizokora njengoba selikora mabona wonke umuntu udlala ama position ahlukahlukene nangu uthulasa sengikhomba ngayo wonke umuntu mabona udlala iposition ehlukene so wena dlala iposition yakho yeyimali dlala iposition yakho yokubamba umzu wakini kodwa ungamdeleli lo ohleli kini ongasebenzi lo okwazi ukuthenga ukudla athenga ngemali yakho enza ukuthi anakekele bonke labantu abala ngoba wena usuyasebenza umthathela phansi so mawungarizana emsebenzini kube i-chifter wena uzogada lekhaya ungakhala inyembezi futhi ungafuna ukubuyela egoli kungakapheli asambe mabunda ibhola lisuke emuva mfethu lalela la njengoba uzoskora namhlanje ibhola lisuke emuva njengoba uphumelela namhlanje kunogogo wakho lobekakhulekela njengoba namhlanje ushumayela somfethu awuvela ngashumayela kunomama samwe bekathandazela njalo kodwa namhlanje ngoba sowuphakeme uyatrenda bafethi iCovid yangifundisa esinye isifundo sibuthini iCovid ngayibona ithatha abaphezulu bese phansi ithatha abaphansi bese phezulu njengoba abanye bebaphuwa during Covid abanye baba rich ngeCovid ngambona namusmaka kunabanye mfethu baphakama ngenxa yeCovid now okusho ukuthi ibhola lisuke emuva and njengoba lisuke emuva ungamdeleli lo lalela mfangeli yabona mfangeli njengoba si safe namhlanje kunabantu abasidefenda emthandazweni njengoba thina si strike siwina imphefumulo kunabomama abadefenda emthandazweni wena namhlanje udelela umzali wakho ngenxa ukuthi uhola better lalela mntana seka what would happen the day uyakuma hearing ngoba some of the things they are more spiritual than physical now the problem with us we allow physical success to make us to ignore spiritual success kanti kunezinto esizithola ngenxa yokuthi sathandazelwa enesathandaza hlala phansi mntana seka ene uqabange la uNkulunkulu akuthathe khona uzobona ukuthi kunabomama nabogogo labo bakuthandazela kunabafobeni labo bakcarries namhlanje awusababona Bafowethu, this is Well of Life podcast with Amadoda Anyakazisa Umuzi. Ngikhumbule bafowethu ningakhohlwa ukusubscribe to our YouTube channel Amadoda Anyakazisa Umuzi na kuThulas MTV. And bafowethu man, thank you so much for watching a podcast yethu. The goal and the vision is to grow. You understand? And into engichaza ngale podcast lena nje mawilalela mabunda uyakhula kwelika moya so nje lana sizolapha abantu yabona so siyacela nje bafowethu siyacela and inamba nje sitholakala kizo uma ngabe mhlawumbe unomcimbi mabe mhlawumbe ufuna ukusimeme ebandleni 0646200751 mabunda sengiyibambile le number manje ngiyabona sibonge futhi bafethu for tuning in to podcast to Well of Life podcast with Amadoda Anyakazisa Umuzi. Thank you so much for your love, thank you so much for your support. Yes, I wish mvangeli ngoba ngiyazi le ihlala itrenda le I would like you mfethu okusho amagama okugcina and take your time from the conversation that we had today. I don't know if you can wrap it up kancane then now I'll just come and add few words after that because of remember into engibonile I feel like we still need to continue ngohambo lwakho. Yes, but we'll do that in the next episode because siqale ekusindisweni ngakho saqala ekudiscovering igift nabantu abakusiza along the journey including those who rejected you along the journey. So I wish mnganami ngathi ungaqhubeka with just few words le yaka TikTok ngiyayazi mabunda sbu
umkhumbi yeah uyawadinga amanzi umkhumbi uyawadinga amanzi futhi umkhumbi une relationship namanzi sibu mara kunento umkhumbi engayenzi iphuthe engalenzi yeah alwavumela amanzi angene ngaphakathi kwawo kodwa liyawadinga amanzi kodwa liyawadinga amanzi mvangeke osho ukuthi amanzi aright ngaphandle komkhumbi kodwa dangerous angena phakathi komkhumbi sibu ngisho ukuthini mabonga usho ukuthini bayeka abantu bakhulume yonke into abafuna ukuyikhuluma kodwa ungavumela amazwi abangena enhlizweni yakho ngoba amazwi mawavumela ngena enhlizweni akwenza usinke baba ngoba namanzi mawongena emkhumbini umkhumbi mabunda uyaphela ngawo mntana sekhaya ungavumeli noma ngabe yini ekhulunywa ngabantu ingene enhlizweni yakho ngoba bazokudestroya kunabantu mabunda abanaboshukela namhlanje lezi zifo ezibalwa OBP why bavumele amanzi angena enhlizweni amazwi abantu angena enhlizweni mabunda ngizwe kahle umkhumbi uvumela amanzi ukuthi ahambe ngaphansi kwawo awenze abe transport lamazwi abakhulumayo ngawe amabi into ongayenza hamba phezukwawo akuphakamisa uwenze istebhisi mvangeli wami njengoba usakhuluma ngamanzi ivala ngalendlela yeah ivala ngalendlela umkhumbi lokhuluma ngawo uyenzelwa emhlabathini hey kodwa uyenzelwe ukuthi uyosebenza emanzini does it make sense okusho ukuthi umkhumbi siwakha emhlabathini kodwa siwakhelela for amanzi purpose yawo ukuyohamba emanzini mntana seka kunala uzalelwe khona kodwa khona lokho sufele khona kuyoba ingozi ukuthi umkhumbi sowakhelwe emhlabathini uhlale khona angazi mntana sekhaya yini lento uNkulunkulu akufake yona leyo nto ayidalelwanga ukuhlala umkhumbi wahlala kakhulu emhlabathini it loses its purpose ungahlali kakhulu kwinto ongabizelwanga yona you know yourself let me advise you someone who's working you are doing a 9 to 5 kodwa uyazibona miserable every day mawuvuka ekseni iyakutshela lento ukuthi umsebenzi angazi ukuthi uzophila kanjani kodwa hamba uyoyeka iyakutshela lento ukuthi le company oyisebenzelayo manje the environment has now become toxic leave that particular place some of you it's even the town that you are in iyakutshela lento ngaphakathi kwakho ukuthi isikhathi sakho la siphelile ngiyacela mntana sekhaya khumbula umkhumbi awufuni amanzi ngaphakathi remember umkhumbi awudalelwanga ukuzohlala in the ground emhlabathini hayi mabonda ngiyakushiya bye hayi bye Amadoda Anyakazisa Umuzi Well of Life podcast next week next time same place same time peace